Zaze zamnandi lezi ndaba sisi, ziyajabulisa. Zimnandi kuphi Louisa, ngoba yonke lento engiyenza ngoba ngafuni ngiyenza nje. Umuntu wesilisa sisi. Akuyena ke lo muntu usumcabanga wena, icustomer leli. Unjani kodwa sisi? Louisa uyisicefe, uyangidina, uyangicika, uyasifana. Oh man. Sawubona mnumzane Mashinini. Kodwa ngoba ngasho nje ukuthi uyeke lento yokungibiza mnumzane Mashinini. Kulungile nje na uthe bull. Ah, mnumzane Mashinini lona ngumakhelwane wami uMrs Gumede onguLouisa. Louisa, lona nguBull. Oh, Mr Mashinini. Oh man. Mnumzane Mashinini angazi noma ungahlala phansi. Oh man. Bamba. Ithi ngithathe lokhu. Wenzani Louisa, uzothela itiye wena? Ngiyathemba usafuna ukukhuluma naye sisi. Wenzani wena? Sisi, mnike ithuba phela kundoda lena usuke sakhe. Louisa wenzani? Oh man. Sisi, babona mafikele indoda ejele emzini wakho uphathe kahle. Oh man. Ah, mnumzane Mashinini angazi noma ungahlala yini phansi. Oh man. Oh. Hey. Oh man. Angazi noma ngakuthelela yini itiye. Oh man. May. Khona nje into encane ngifuna ukubuza yona. Ncane nje. Oh May. Uthando nje phela. Phela amehlo akhe ahlale ethe njo kume. Uyasibona isimanga uma sikubuka sikujabulele. Oh May. Oh May. Bull, la lapha ngibona ukuthi isona isikhathi nendawo. Oh May. Awubuke nje. Akubabheki. Oh May. Bengicela ukuthi uyeke ukuthi kumina oh May, vele ungitshele nje into ofuna ukuyisho. Oh May. Ngifuna ukuthi sishade. Sishade? Ngoba engathi asazani nokwazana nje. Hayi May, uthando lolu lufana nombani. Vele libhakuze kube kanye nje. Vuma, vuma sishade May. Cha, angikwazi Mashinini. Ngani? Ngoba ikhona into ekhona. Into ekhona ekuphi? Mhlawumbe into engenzeka ngosuku lethu lomshado. Hayi phela luhluphi lelo, usuku lomshado lolo soluqoko wena nakimi lilungile. Awungenze ngibe indoda ethakasile, ejabulile wonke umphakathi waseProtea East. Vuma May, vuma ukushade. Oh Bull, ngiyabona ukuthi awungizwa ukuthi ngithini. Hayi phela uma ngezwa angithi wena ukhona uzongichazela. Lalela lapha ke Bull, akusho ukuthi angikuthandi. Awuboni ke. Inkinga nje ukuthi vele sengishadile. Ngicela ukubuza ukuthi konje ngingawafaka phi amaring akho njengoba egcwele umne nje. Kanti ushadile. Noma ngabe ngiyakuthanda ayikho into engingayenza ngoba ngishadile. Uma ngabe le ndoda ikuthathe yokulahla lokude okhalweni eze ikushiya khona lapho, akufanele yini ukuthi umdivorce uhlukane naye ukwenzela phela ukuthi uthole ithuba lokushada nami? Angiboni ukuthi kulungile konke lokho mnumzane Mashinini, ngiyaxolisa. Ngani? Ngoba kangilahlile. Akakulahlile? Uyindoda ethembeke kabi, usithandana kabi, asehlukene. Hayi, May, ngiyasola. Ingathi le ndaba uyayakha nje engqondweni yakho. Ngiyakusola impela ingathi ungisengele ezimithiyo. Into ekhona ngempela leyo Bhuli. Nangu umyeni wami. Yena lo? Ulwatha lolu? Yebo Bhuli. Ushadele mbungulu? Yebo ngishade naye, ngitshela ngandwiza. Ngiyaxolisa ke. Ngiyaxolisa Mrs Maseko. Ncamana omuhle. Bengazi mina ukuthi usuganini. Uba bengazile nganganje ngokuhluphe. Awu, kulungile ke mnumzane Mashinini bandla. Ngiyabonga kakhulu nezimbali zakho. Akulahla mbeleko ngakufelwa. Kusukela nini ke wena usushade nalembungu? Uyazi ukuthi ungithatha kancane wena Louise. Vele mina ngishadile noSidumo. Wena kubusuwenzani ubhizi udlala nekhekhe lami? Awu bengithi umkhona phela unelungelo lokuyijika phela ngekhekhe lomkaka ngithi. Vala umlomo wakho wena. Ngoba uzosithola kwenkulu inkinga le engaphezulu kwalena. Wena ngolo muntu. Sidumo. Seshadile futhi manje. Hayi siqeda ukushada nje manje. Auntie May. Hey wena Sidumo. Imizuzu emibili la besishadile khona manje. Saphinda futhi saba ekuhlukaneni. Saphinda sashada. Manje angathi sekuyi-divorce. Thoko, ngizokuchazela lento. Hamba wena. Oh Sidumo, kunencwadi yakho la. Ngizithathe lapha esigcobeni seposi. Oh, nansi. Ukhona ukuthi umuntu oyedwa lapha emhlabeni ukwacabanga ukubhalela imbungu. Cha banesibindi. Ubani? Hawu mama. Umama, lembungu linomama. Hawu ngaze kamdabukela umfazi wabantu. Yini uthi nginobaba kuphela wena? Awu Sidumo bantu asithemba kuzona indaba ezibuhlungu. Hayi indaba ezimnandi phela. Umama uthi uzodlula ngapha bese edlulela le kudadewethu. Awu ngaze ngamdabukela umfazi wabantu. Uzohlala isikhathi esingakanani Sidumo? Hawu, hayi usuku olulodwa nje ngolosithathu. Cha, indaba ezimnandi lezo. Uyazi kade wagcina na ukubhalela ekhaya. Uyazi ngibona ukuthi sitsheleke umbhede lapha kaLuhisa. Uma kaSidumo uyolala lapha ekamereni lakhe. Sisi. Khona yini ke manje Sidumo? Hayi into umama wazi ukuthi ke lo sengihlala naye sishadile. Ngoba ngithe siqedile ilobola manje uze la ngoba ethi uzobona umakoti. Ubani? Mina. Ihlazo phela leli lenziwe ilembungu. Ushade nomuntu lapha aqashe khona. Okulandelayo uzofuna ukuphuma ekamelweni lakhe ayongena kwelakho. Hawu Louisa. Angithi ngoba ngisuke ngamcela ukuthi angisize ngalesi sikhathi nginenkinga yokuthi senze ngazathi sishadile naye. Hawu. Kwehlukile lokho sisi. Hawu mama, ubusuku obodwa nje. Hawu. Uyamtotosa wena sisi. Kuningi okungenzeka ngobusuku obubodwa. Ubusucabanga ngempela Thoko. Kanti mama akukona ukuthi isandla sigeze esinye. Kuqala kanjalo Thoko, kodwa ngaphambi kokuba ubone ukuthi kanjani, uyobona leso sandla sesigeza yonke indawo. Kanti kumele ukuthi ngithini? Uzothi Mrs Maseko ilokho kumele ukutsho lembungu. Lalela wena Sidumo, uvele uthi my sweetie noma my lovey. Oh, my sweetie, lovey. Uma ulungile wena vula emnyango. Ah, ma. Mfana wami. Awu ma. Mfana wami. Hawu. Malokazana. Mina ngishode nembu noSidumo cha. Hawu. Mama. Kumeyi mina, imini umakoti kaSidumo. Hawu, ngaze ngajabula webantu. Hawu, cha ngaze ngajabula, lahleka inkomo zami. Awu ma. Awuthi ngilanda impahla. Lande mntanami. Awu, thatha ke lokhu mntanami. Hello khona. Ma. Awu mntanami. Umshado lobo kabani wasekhaya? Wamakhibili. Hawu bantu, ningasangibizi bantu. Nizodla amakhekhe. Woza nathi nakamaduku awuzwake. Awuzwake mfana wami. Uphathele nini? Makhibili angaze ashade madoda. Uthi angayi nasemshadweni wakhe. Hawu, kwakunjani? Ha. Hawu ma, inkukhu. Hawu uyabona ma. Hawu. Ngiyabazi phela. Oh ngoba busuku. Balapha ngasekhaya inkukhu bantu. Hawu. Isitudio sosidla namhlanje. Hawu webantu, ilo muntu wetekisi ufuna 30 rand. Akukona ukubiza lokho kungaka. Hawu. Angazi ukuthi isikhwama semali yami ngisibeke phi. Hawu. Hawu, webantu. Hawu. Asikho. Asikho ma. Ngibheke lapha abantu. Hawu, asikho. Lutho ma. Lutho lutho mntabami lutho. Hawu mfana wami. Manje. Sweet. 30 rand we-taxi umatu. Ah, Scoot is nice mfana wami. Yebo ma. Awu, awusavu ufana nobaba wakho manje. Usho njalo ma. Uma ngokubuka. Hawu, ayikho phela into engashiwo. Ufanele. Uye nje bona. Awu. Uye ubaba wakho mfana wami. Hawu, ngiyajabula baba. Yebo ma. Ngiyajabula. 30 rand wami. Bhala encwadini. Awuthi ngikubuke kahle May. Hawu, hawu, hawu. Good is nice lapha. Dumo? Oh yebo ma. Good is nice mntanami. Awulalele phela. Lesikhathi ngena la. Qhaqhazela. Awu ma. Ngithukile. Ngoba phela bengithi ushade nontanga lo gogo. Oh. Mama. Lona uthokozile umshana wami. Awu Thoko. Awu ngiyajabula ke mntanami. Mama tshela mina uhambe kodwa belunjani lo? Uhambe kahle kakhulu mntana wami kakhulu. Ake ngitshele. Wona umuzi wakho lo. Umuzi wakhe? Usidumo ngemva kuba senishadile wangibhalela mntanami. Wangitshela ukuthi uthenge lo muzi omuhle kangaka. Awu wakutshela. Wangitshela mntanami wangitshela. Hayi mama, usime phela hayi akafuni usixoxe ngalezo ndaba manje. Hawu. Usime ubani manje? Oh, usime mama, angithi uma phela ngimteketisa uma kwehlosa ngithi sweetie pie. Uyazi ubaba wakho ayenjalo. Uyazi wayengibiza ngokuthini? Ngoswidi lami lomkhuhlane. Ma, kanjani ukuthi ke ngiyokukhombisa la uyolala khona ma? Ehe. Westu, yini lendlu ifane nendlu yakho lenekhaya mntanami? Hayi esiqashi lena mama. Hayi siyashisa futhi hayi sicishe sifane nami ngayo yonke into. Kunesiqhashi esihlala lapha. Awazi isiqashi esihlupha kanjani. Hayi kodwa sihluphi kangako. Ngisibiza ngokuthi imbungu. Ngijwayele naso kakhulu ma. Awubheke uthule. Awusazi usithole siklina la. Hayi angimsoli phela sinzima lesikhathi esihlala kusona angithi. Asiyikhokhi nerent. Hayi sinengxaki yemali angithi. Sitsho ishukela nobisi lika-6 May. Masiwe sixakekile angithi. Sinamanga. Asilokothi nje sikhuluma iqiniso. Sinomqondo onjulu futhi angithi umanwazi. Dumo. Ma. Kuzwakala sengathi ujwayelene naso kakhulu lesi siqashi. Uthini lo? Usondelene naso kakhulu senguyena nje uqobo. Kudala ngimtshela usisi ukuthi akasiqoshe. Ezimbungulu ziwuhlupho ngaphezu kwale mali ezikhokhiswa yona. Uzinika igumbi lokulala, zona zithathe yonke indlu le ibe iyazo. Hayi uqinisile. Phela uSimei angeke asixoshe isiqashi sakhe ngenxa yami. Ake ungitshele ke Sidumo mfana wami. Uma ngabe kanti leli kamelo elesiqhashi pho mina ngizolala. Hayi ayikho inkinga lapho ma. Sisavakashele ekhaya emampondweni. Ukudla sekulungile. Awu, ngizizwa ngikhathele. Bazangilanda ekuseni kakhulu. Bantabami ngisayolala. Mama, kunganjani ngikuphinde ngenyama? Awu mntanami, fula mntanami, ngeke. Fula. Ngiyabonga mntanami. Nilale kahle. Good night mntanami. Good night ma. Good night mntanami. Good night. Dumo. Good night mfana wami. Good is nice eh? Ah, it's good ma. Good night mntanami. Good night. Kwanele wena. Hayi, nami sengiyolala manje. Uyazi aunt uMichael bethu uzomlanda ngo-8 usezoshaya khona manje u-8. Hayi, nami sengijaha ukuyolala manje. Yini manje? Ake ungitshele Sidumo. Empeleni uzolala lapho wena. Hawu, angithi ngumyeni wakhe phela manje. Ngizolala ngaye angithi. Oh, sekuMichael lo aunt. Ulale kahle? Ngibongile isafa. Good night Aunt Louise. Good night Stumo. Sleep well. Yebo ba. Sisi, awukwazi. Hayi phela. Phela mangalali ngale phela umama vele uyovela sola ngithi. Stumo ke asiqondiselane lapha. Yebo ngiyezwa sisi. Uzolala ugqokile uhleli esihlalweni. Kodwa ekameleni lakho ngithi. Sisi awufuni ngizokulalisa. Cha Louise. Angeke kwenzeke lutho ngoba uyazazela uSidumo ukuthi make bathi pheze. Oh. Engikwaziyo mina ukuthi umngane wami ongumakhelwane uzozithola senkingeni ngesimanga sembungulu. Lalela lapha Louise, akekho omunye ozokwazi lokho ngaphandle kwethu sobathathu. Phela sisi izindaba zihamba ngomoya. Ha, radio gogo. Elilodwa nje Louise, elilodwa izwi. Ngiyezwa sisi, kodwa angiyithandi lento. Angiyithandi neze neze. Stumo. Asambe siyolala. Kulungile sweetie. Phuma. Hayi, siphela alikho iqiniso lapha. Awubheke ukuthi ungakanani. Hawu. Uma ngabe isihlalo sisincane lala phansi. Phansi sithi, ho phela ngiyogula ngempela phela. Uma uzothi futhi. Uma kunjalo phindele esihlalweni. Phela ngagula phela. Lapha isihlalo sizayo noma hawu phela ngeke ngilunge phela. Naphansi ngeke ngilunge phela ngempela. Out, phuma. Isibani phela. Khohlwa wesidumo. Angeke ngisicishe isibani, ngifuna ukubona ukuthi ukuphi. Khohlwa. Angikwazi ukulala phela, kukhanya kanje. Ngabe uyicabange yonke lento ngaphambi ukuthi ungishele. Ngena. Hawu, hawu. Sisi, ungayenza kanjani into enjena? Phuma wena, phuma, phuma, phuma. Phuma, phuma la. Asikho nesidingo sokuthi ungibuye kanjani, besicabanga ukuthi umakasidumo. Angazi ukuthi uyivume kanjani lento sisi. Wena ubukade ufunani la? Ufunani la? Bengithi ubuthi uzosihlola ngithi. Bengithi ngicabangela wena. Ngiyabonga Louise. Ulale kahle sisi. Stumo, angithi singaqala phansi ke futhi manje. Ubani? Yimina, ngingangena. Ngena. Oh, ngiyaxolisa bacabanga bantu, ngiyaxolisa akwazi kwakuhle. Mntanami bengibuza ukuthi ngingezenzela yini itiye. Hawu ma, ungazubuze kodwa ungazenzela noma ufuna ngikwenzele. Cha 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 cha. Ngizozenzela mntanami. Ngiyabonga makoti. Nilale kahle. Yebo, nawe ulale kahle ma. Yebo mntanami. Phuma wena Stumo, phuma wena, singaze sixabane. Musa ukuyilalisa ngoba ngiyazi uthawulele. Stumo phuma sixabana manje. Wesidumo wena, phuma, phuma, phuma. Phuma, phuma. Ubani? Yimina futhi bo. Ngena. Hawu ngiyaxolisa ukunithikameza bantabami. Kungoba ngibone kunisakhanyisile. Silala sikhanyisile mama. Ngempela. USidumo uyasaba ukulala kumnyama ma. Khona into bengithi ngizonibuza yona. Ngisakhumbula. Awu lalani kahle bantabami. Cha kulungile ma. Oh, sengikhumbule. Hawu ngikhumbulile. Ngikhumbulile mntanami. Bengithi ukushukela. Oh, ushukela usekhabetheni eceleni lekhabethe liseceleni kwesitofu ma. Oh, wow mntanami. Yebo ma. Lale kahle abantu abami, lale kahle nawe ma. Maye, ubisi. Ubisi mntanami. Oh, lona ke lisefrijini mama. Oh, efrijini. Awu bulima bami obungaka. Ngaze ngabenza ubulima. Bantu abami nilale kahle. Awuhle. Yebo mama. Hey wena. Hey wena phuma la embhedeni wami. Cha, cha phela. Cha? Hayi phela, komele ukuthi ngibe nesiqiniseko sokuthi phela ngeke asabuya phela. Lungile ke Sidumo. Ulala la. Ngilala ngapha, sizwana? Ah, phela phela ngikhathele mina ukuthi ngenze lento oyicabangayo yazi. Good is nice. Good is nice. Sis. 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 Yo. Stop. Stop, wenzani? Wenzani stop? Hawu, kuthi wenzani? Nina nobabili. Cabanga ukuthi nenzani. Ngiyathemba ukuthi bese ngibuya futhi ngivakasha. Fika la endlini sokukhona iy'nyawana ey'ncane egijima zigcwalela endlini. Asazi lapho-ke mama. Iy'nyawana ezincane zigijima yonke indawo. Nangu umuntu wetekisi, hawu bantu abami. Hawu nisale kahle bantu, nisale kahle May, nisale kahle Sidumo. Yebo mama. Sweetie. Nansi mama. Hawu ngiyabonga, ngiyabonga ntombazane yami, hawu ngiyabonga. Nisale kahle bantu abami. Uhambe kahle ma. Uhambe kahle ma. Sibonge kakhulu ukuthi usivakashele. Hayi ma, bye bye. Ubuyise nabomkhize. Bye bye. Sidumo. Angisobe ngiphinde ngivume ukuthi yenzeke lento. Angeke ngiphinde ngiyenze lutho. Usho ukuthi mina bengiyithanda lento. Suka uyithanda ucabanga ukuthi ziyilima thina. Iphupho la yonke imbungulu ukulala embhedeni owodwa lomnikazi wethu. Uyazi ukuthi angihlanze nje phu. Uyazi ukuthini Sidumo? Ngiyamthanda impela uma wakho kodwa kume lapha. Angisobuye ngiphinde ngivume le ndaba kaMashadana lutho. Ubani lo? Oh May, igugu lami. Oh, Mr. Mashinini. Kwathi coso lolo. Hayi, akho lutho wena May. Ngiyacabanga nje ukuthi ngizokunika ilift phela ukukuphuthumisa emsebenzini. Oh, Mr. Mashinini, ngiyabonga kakhulu ukuthi umyeni wami namhlanje uthe uzongisa emsebenzini. Angithi sweetie. It's good, it's nice.